uLuka incwadi ngokuloba kaLuka 22. Ngiyacela uzongifundela umzuzu eGetsemani kanjani na
kuNdlovu ukuthobela uThixo ukuba sibe kule ntaba. Ngicela uzongifundela, ngifundela ivesi lokuqala angilinde. Sizogcina ku44. Ngimthandile umphathi ombono methi sizokhunjuzwa. Ngathi kanti inkosi ukhuluma kona. Sizokhunjuzwa ukuthi sizalwe kanjani. Yebo. Ungathi sikhohli ukuthi sizalwe kanjani. Yebo Nkosi. Angazi noma upowder yini owenza sikhohlwe. Kodwa ungathi sikhohliwe. Amen. Siyabonga abangcwele, asifundeni izwi lenkosi. Ngesikhumbulo ukuthi sizalwe kanjani, sizalwa ubani. Abanye abazi ukuthi uJesu simthanda ngobani. uJesu simthanda ngoba wonke amakhosi ayalala khothame. Kodwa uJesu wafa wavuka. Walinqoba ithuna. Malibonke igama lenkosi. uJesu wasithengela ubuNkulunkulu. Wasingenela endaweni engcwele ngcwele. Namhlanje siyangena endaweni engcwele ngegazi likaJesu. Asingeni ngegazi lesonto lakhe, igazi likaJesu. Alikho isonto ngale. Ngicela fundo ofundayo. Ukhona ungifundela mina. Yebo baba. Wasondela umkhosi wesinkwa esingenamvubelo othiwa iPhasika. Baba sifunda uLuka 22, sifunda uverse 39. Yebo Verse 39. yebo bhuti. Wayesephuma waya entabeni yeminqumo njengomkhuba wakhe. Nabafundi bakhe Waphuma waya entabeni yeminqumo njenga nomkhuba wakhe. Waphuma waya entabeni yeminqumo njenga nomkhuba wakhe. Awukwazi ukuthi mawuzele ubaba wakho ungawenza umkhuba wakhe. Zonke izibongo zinemkhuba yazo. Nathi sizelo uJesu sinomkhuba kaJesu. Sizokwenza wona kule ntaba. Haleluya. Yebo baba funda. Safikile endaweni wathi kubo, khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Wathi kubo khulekani ukuze ningangene ekulingweni. Yini into esilahlekele samakholwa sisindisiwe. Silahlekelwe ukukhuleka. Haleluya. Khulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Amakholwa awanasi isikhathi sokuthandaza. Lithi iculo lecilongo ngakho bahamba kabi ngoba bayakhohlwa isikhathi somkhuleko. Ikholwa nekholwa kubalulekile ukube libe nesikhathi sokuthandaza. Uthi uJesu khulekani ukuze ningangene ekulingweni. Silingwa kangaka nje sikhohlwe na ukuthandaza. uJesu. Amen. Funda baba. Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe. Waguqa phansi wakhuleka. Wamonyuka kubo kungathi ukuphonsa itshe. Maye monyuka phakathi kwabo. Umonyuka ngoba uyokhuleka. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu, umntwana wabo wakamoya abadlanga sono. Bahlulwe nje ukumonyuka. Abamonyuki bahlala ezixukwini noma seshila umoya ngcwele ethi ngicela sothandaza. Into yabo idliwe izixuku. Wamonyuka. Ayikho into ethanda umoya ngcwele njengekholo elimonyukayo. uJesu wamonyuka. Okungathi ukuphonsa
uzawumphazamisa. Amen. Amen. Ake ngithi ukusika lapho. Kusho ukuthi uNkulunkulu akakhulumi nomntwana wakho umehleli phakathi kwezixuku. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umntwana wakho ukuthi akabe sehlane. Ngeke ngabe khona umzalwana akabe yedwa. Ngoba akakwazi uNkulunkulu ukukhuluma nawe usezixukwini. Amen. Funda baba. Wathi baba uma uthanda susa lesi sitsha kimi nokho makungenziwa intando yami. Uyathandaza ke manje. Nokho baba mangenziwa intando yami. Kodwa makube intando